Bheka. Ungathi ungalo uthi nje hey. Akunamagama, but siyambonga kuNkulunkulu ukuthi as a church we are accumulating stature. Hallelujah. Hallelujah, ezweni likamoya. Hallelujah. Siyakhula impela nathi. That was our first time si-hosta a half night prayer and God was amazing. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Amen. Once again ngizokhuluma ngezwi lomnikelo. Hallelujah. I-topic yami ngithi, why do we give? Hallelujah. Hallelujah. Umfundisi uyangiphazamisa, uyamamatheka manje, angazi ukuthi ngiyabona ukuthi khona into abayixoxayo manje. Cha, sinento yakhona. Hallelujah. Uzoyichaza uNtando. Hallelujah. Amen. Sithi, why do we give? Hallelujah. We give because we love uNkulunkulu. Hallelujah. Ukunikela kwethu is a sign that we love him. Hallelujah. Angithi uthando is actional. Hallelujah. So when we give or when we give our offerings, iyona ndlela esuke simtshengisa ngayo uNkulunkulu ukuthi siyamthanda. Hallelujah. We also give because kusezwini. Hallelujah. Ezwi kaNkulunkulu commands us ukuthi silethe iminikelo. Hallelujah. Endlini yenkosi nakuphi nje siphile impilo yokunikela. Hallelujah. So sinikela ngoba kusho izwi. Hallelujah. Yes, and we give so that we can honor uNkulunkulu. Hallelujah. We give ukuze si-honorishe izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. That is isona sizathu kahle kahle sinikela ngoba kusho izwi ukuthi sinikele. Hallelujah. And we are obedient ezwini likaNkulunkulu. Hallelujah. USisitokozo on Friday ukhulume kakhulu about obedience. Hallelujah. So we also give ngoba senza lokhu okusezwini okusikhomanda ukuthi sikwenze. Hallelujah. The greatest commandment kaNkulunkulu siyayithola in the Old Testament and also in the New Testament. Hallelujah. Elithi izwi likaNkulunkulu ubothanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho, ngayo yonke ingqondo yakho. Hallelujah. Nangawo onke amandla akho. Hallelujah. So amandla akho uwaveza even with offering. Hallelujah. Ukuthi ekufukuzeni kwakho konke okwenzile umtshengisa uNkulunkulu ngokunikela kwakho. Hallelujah. When you love someone awumgodleli lutho. Hallelujah. Uma uthanda umuntu nje awumgodleli lutho. Hallelujah. UProverbs 3 uverse 9 uthi honor the Lord with your substance. Hallelujah. Amanye ama-version azothi with your positions. Hallelujah. ElesiZulu lithi ngempahla yakho yonke. Hallelujah. So we honor God ngempahla yethu yonke. Hallelujah. Ngemali yethu. Hallelujah. Ngama-resources ethu we honor God. Hallelujah. Sinikela ngoba kusho izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Ngizocela suvule uDeuteronomy 28. Hallelujah. Sizofunda uverse 1 and 2. So nje lokhu izwi elithi sikwenze siyakwenza, nalokhu uMoya oNgcwele akhuluma nathi ukuthi sikwenze siyakwenza. Hallelujah. We give because kusho izwi and we are obedient kulo. Hallelujah. Now it shall come to pass if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments, which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth, and all these blessings shall come upon you and overtake you, because you obey the voice of the Lord your God. Hallelujah. Ngizocela ufunde nangesiZulu simama. Kuyakuthi uma ulilalela nokulilalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho, uqaphele ukuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla, uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezu kwazo zonke izizwe zomhlaba. Zonke lezi zibusiso ziyakufika phezu kwakho zikufice, uma ulilalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. Hallelujah. If silalela umthetho kaNkulunkulu, if We are obedient to all ama-commandment aNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu, "I will bless you." Hallelujah. And even the blessing will overtake you. Hallelujah. Uma sililalela izwi likaNkulunkulu. So lokho kuyasivezela ukuthi shuthi impumelelo yomuntu incike ekulaleleni izwi likaNkulunkulu, ekulenzeni izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. The entire Bible is about ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Hallelujah. The entire nje Bible likhuluma about ukugcina imiyalo. That is the most important thing. If singalenzi izwi likaNkulunkulu, siyazenzela nje inoma yini. Hallelujah. Siyajabulisana, but akuna impact lokho kuNkulunkulu. Hallelujah. If we do not keep izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. UJohn 15 uverse 10, sizwa uJesu ethi ene uma niyigcina imiyalo yami, nizohlala othandweni lami. Hallelujah. Njengalokhu nami ngiyigcinile umyalo kaBaba, ngihleli othandweni lakhe. Hallelujah. Ngiyezwa ukuthi nje into ebalulekile ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Hallelujah. To obey God is to love him. Ushilo uSisitokozo on Friday. Hallelujah. Uma ukuthanda umuntu, hallelujah, ku-obeya, angazi yini ngesiZulu. Hallelujah. Hallelujah. But to obey is to love. Hallelujah. Uthando ulutshengisa by obeying. Hallelujah. So izwi uma lithi ene asingenise konke okweshumi, we must do lokho elikushoyo. Hallelujah. If lithi izwi likaNkulunkulu, we must bring all our offerings into the house of the Lord, kumele senze kanjalo. Hallelujah. If lithi izwi likaNkulunkulu, we must honor God with our substance or with our position, we must do exactly lokho, bazalwane. We do exactly as izwi likaNkulunkulu lisho. Hallelujah. UNkulunkulu does not play, hallelujah, when it comes to keeping ama-commandments akhe. Hallelujah. When it comes to keeping izwi lakhe. Hallelujah. We know istory sikaSaul, elathi izwi likaNkulunkulu akabulale konke. Hallelujah. But uSaul akenzanga kanjalo. Hallelujah. Wagodla, akabulalanga konke, but wathatha, in as much as it came from a good place, hallelujah, but it was not lokhu uNkulunkulu akushilo. Hallelujah. Ngoba wagcina lokhu iy'lwane ezinhle ey'khuluphele to offer to uNkulunkulu, but izwi likaNkulunkulu lalingashongo kanjalo. Hallelujah. So ngalokho uSawuli wasuswa esihlaleni. Hallelujah. UMose kwathiwa akakhulume netshe, yena walishaya. Hallelujah. Lokho kwangamngenisa eKhanana. Hallelujah. So into ebalulekile ukuthi silenze izwi likaNkulunkulu exactly as lisho. Hallelujah. Singa-addi or singakhiphi ingxenye. UDeuteronomy 4 uverse 2. Hallelujah. Angazi noma siwuvule yini, ngicela ukuthi siwuvule. We do exactly as the word says. We do not add from it and we do not subtract from it. Hallelujah. Hallelujah. UDeuteronomy 4 uverse 2. Hallelujah. UMose la ukhuluma nabantwana baka-Israyeli. "You shall not add to the word which I command you, nor take from it, that you may keep the commandments of the Lord your God which I command you." Hallelujah. Ngizocela ulifunde, Sima. Aniyikuthasisela ezwini enginiyala ngalo, ninganciphisi futhi kulo, ukuba nigcine imiyalo kaJehova uNkulunkulu wenu enginiyala ngayo. Yes. So asi-addi lutho ezwini likaNkulunkulu futhi asikhiphi lutho ezwini likaNkulunkulu. Senza lokho elithi izwi sikwenze. Hallelujah. Exactly as uNkulunkulu esho. Hallelujah. Exactly as the Holy Spirit speaks to us. Hallelujah. We do not add, asenzi ngendlela yethu. Hallelujah. Ngendlela esisuke sicabanga ngayo. Hallelujah. Omunye umzalwane, ngisengashare futhi le story la ekhaya. Omunye umzalwane uthi uMoya oNgcwele wakhuluma naye ukuthi akanikele iy'mpahla zakhe kuthiwa lo mzalwane. So yena uma ebheka ngamehlo akhe enyama, lo mzalwane uNkulunkulu ayethi akanikele kuyo, wambona engazuthi unakho. Shuthi akumfanele ukuthi amnikelele. Yena wase wanikela komunye umuntu abona ukuthi kufanele ukuthi anikele yona. So that was not the word of God. That was not the instruction of the Holy Spirit, bazalwane. So we do exactly, we do not add. Ingqondo yethu kulokhu uMoya oNgcwele asuke ekukhuluma na. If ethi give u-R50, do exactly. Don't say, "I will give u-R25 and then lokhu ngizokwenza kanjena, ngenze kanje." Do exactly as the Holy Spirit ekhuluma nawe. Hallelujah. Futhi kokunye, that is how you will also grow from ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Lokhu ocabanga ukuthi ozwa engazuthi uMoya oNgcwele okhuluma nawe. Do it, hallelujah, ukuze uzofunda. That is how you learn the voice of the Holy Spirit. Ngokuthi ukwenze lokho uMoya oNgcwele athi kwenze. And awuzulahlekelwa ilutho, hallelujah. Nothing will be taken away from you, hallelujah, if wenza izwi likaNkulunkulu, hallelujah. I think last week nje enini, I don't know, bekungazuthi I'm having a kind of a dream, but I remember praying about a particular mzalwane. In this dream, kwakuwukuthi uphakathi kwama-decision, hallelujah, uphakathi kwama-decision and akazi ukuthi athathe yiphi, hallelujah. Unama-options awu-4 kulesi sinqumo akumele asenze, but akazi ukuthi athathe kuphi. So I prayed and I prayed, bese ngiyamthinta lo mzalwane. Ngithi mina, ikhona yini into ekanjena kuwena? Achaze ukuthi yes, kukhona. And to my surprise, like the Holy Spirit, bazalwane, if we obey, uma esho, I knew angimtshelile mina ukuthi you are in between ama-decisions awu-4 and the one that you must take is the last one. So uyachaza-ke into yakhe ukuthi yes, uphakathi kwalokhu nalokhu nalokhu, and meyesho ubala nawo ama-options awu-4. Bese like asho nanokuthi like yabo usizakalile, uyabona ukuthi shuthi uNkulunkulu unaye. So like waba encourage somehow ukuthi indaba yakhe uNkulunkulu useyixoxela nomunye umuntu. Hallelujah. So ngizama ukuveza ukulalela uMoya oNgcwele. Ngisho kuthiwa uyasaba, ngisho kuthiwa like awulahlekelwa yilutho, ngisho kuthiwa kwakungenjalo kulo mzalwane, ngangeke ngilahlekelwe ilutho, yabo. But it was to her benefit, hallelujah. Into ayeyidinga leyo ngaleso sikhathi, hallelujah. So let us learn ukuthi simlalele uMoya oNgcwele, hallelujah. And ushilo noSisi Ntokozo ukuthi the more we obey is the more uNkulunkulu ezokusithemba nathi, hallelujah. The more we listen and obey uNkulunkulu is the more ezosithemba ngezinto zakhe, hallelujah. Is the more ezosithemba even nangama-resources akhe, hallelujah. Ngoba we are proving ourselves, hallelujah, ukuthi uNkulunkulu angasithemba nangokukhulu, hallelujah. Because we have sesiprovile ukuthi singama-good stewards if we listen exactly izwi likaNkulunkulu, hallelujah. So ilokho nje bazalwane, ukuthi we give because we love God. We give because izwi likaNkulunkulu lisitshela ukuthi sinikele, hallelujah, hallelujah. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Ngizocela ukuthi sisondele sizonikela.